Indabenkulu. Indabenkulu. Hello, ucingo nkosazane yabaxuku ethempelini lasemnotheni ithempeli emtuba. Amen. Siyabonga ithuba sesiliphiwe ubaba uMshumayeli ukuthi size nathi sizofakaza ngoshembe sithi uNkulunkulu ethempelini lasemnotheni ngoba uyakhiwa nakhona umuzi kababa kuyenzeka ngelinye ilanga kuyinkonzo yothando njengoba sihlangene nje namhlanje. Amen. MaNazaretha kukhona ubaba owasendaweni owayengayigqokile ingubo emhlophe owayengangenile ngaphakathi ethempelini ehleli ngaphandle ngeyinkinga ke zokugula wayehleli esihlalweni. Shuthi kuyenzeka ukuthi mase kunikelwa nje bese efikelwa isithongwana bese kungathi uyalala. Uma elala uthi wabona kungathi kudlula izitini ngazuthi kudlula izitini ziyi-slide show la emehlweni mayedlula isitini sibhalwe igama lomuntu. Sibhalwe igama lomuntu uthi bese kuqhamuka isitini esasingabhaliwe ngokucaca kahle. Kwabe sekuba khona okhulumayo kuye wathi lesi sitina sibonayo sibhalwe igama lakhe kodwa alilotshiwe kahle. Wabe eseyaphaphama ngaso leso sikhathi wakhipha umnikelo wathi na uyanikela ukuthi kuqhubeke kwakhiwe umuzi wonyazi. Amen. Wona futhi lo muzi wonyazi kuyenzeka ukuthi ngo-2020 ngesikhathi nje la i-COVID eyayimbi khona kakhulu ubaba wasethempelini wakwaMkhwanazi yayisimbambe phansi eselele kwikhoma esibhedlela impela. Uthi wabonelele ebusuku kungathi ubheke khona emnothweni kodwa kwabe sekukhuluma into kuye yathi akajike ngoba umsebenzi wakhe uyabonakala ukuthi uyawunikelela lo yamuzi. Wabe kuphaphama kwakhe yaphela kanjalo i-COVID. Siyacela ngathi ushembe ukuthi sipha amandla ukuthi sibe nawo amandla ukuthi siwunikelele umuzi wakhe ngoba konke isimende nosimende nje nesitini okusetshenziswayo ukuthi kwakhiwe okuthengwe ngeminikelo yabantu usuke bona. Nkosi busiseni kuzini. Indabenkulu.